But kubenzima kakhulu. Angiqale nje ngisho ukuthi ngithe mangizalwa ngazalelwa endaweni ekwaXimba. Mangizalwa nginamasonto amabili. Ngobusuku obodwa umama nokhulu bese behleli kwafika abantu bagenca wami bagenca ukhulu babanquma ngobabagenca ngancela igazi labo ngatholakala ekuseni. uNkulunkulu wangivikela. uNkulunkulu waba nawe. Ngino antu ogula ngekhanda utata wama uzobapha igama lakhe. Uyane ngisele naye. Utata wena wathi mekhuluma isibusiso empilweni yakho wahanjelwa inqondo. Antu wami nje ugula ngekhanda. Engisele naye empilweni yami. Ukuyena enginaye babulala umama okhulu kanti uNkulunkulu uzongivikela. Kwaba nesikhathi sokuthi impilo yami ngivile ngiqhubeka ngicula ukucula ngikuthande ngoba bilade ngiduduzeka khona igospel yona dingilapha ngilalela usifiso oncane nabo kanti uNkulunkulu uzongisiza ngisebenze nawe ubhuti uthina and is one of the people ekade ngibalalela bengiduduza umoya wami. Ngakhula ngihlala emzini abantu ngingenalo ikhaya khona le emkhambathini kwaXimba la ngizalwa khona but uNkulunkulu wangivikela and bhuti uvuma konke engifuna uNkulunkulu ayenze. uNkulunkulu ukuphuca abazali bami abantu bayazi babona bafika kunamakhelwane abayazi impilo yami bangifica ngicela igazi lamani ukhulu kodwa uNkulunkulu wakuvikela namhlanje ngalomungi nomuzi ngakwemunye ama radio station ngaxoxa impilo yami ngakhela umxhaso ngakhile maye ngakhile nami ekhaya so ngathola indawo na indawo ngayithola kanzima awulisika sihlala phansi nenkosi mina ngifunda u5 ngifunda indawo yasekhaya isithathiwe but ngalwa ngama ngoba nganawo lento ethi ngelila ke ngiyophumelela kunzima ngibuya koNigeria ngibuya koSwaziland sifisa ngcono ngibambisa award and prophesy empilweni yami ngako lento ukucula kade ngaqala ngenza ingoma ngafeature uSigwili ngifunda grade 7 but yonke lendlela bengalungi ize ngaya kule competition but ngibonga umasipala futhi lapho ukuthi uyivikelile impilo yami ukuthi ngiwine lento ishintshile impilo yami because ukusebenza nofuthi thina futhi naku ngijabulise kakhulu but ngiyazi uNkulunkulu one day khona into yokhanya. It's okay. Akukho lula bhuti uvuma. My brother, let me tell you something. My God. You cannot come kulolu hlelo impilo yakho remain the same. Ngiyophumelela. Ngithe ngiyafisa umfundisi uthi na enze uNkulunkulu amthume kona empilweni yakho. Ungumfundisi akakukhulekele day and night. Asuse lento akekho umntwana ongakhula encele igazi bese ezodumisa uJesu isitha simiyeke ukuthi aphumelele. Ngibuza namphuthu ukuthi uqedwa ngawe uNkulunkulu akavumi kepha ibattle is too much. You can't cry like this if there's no battle empilweni yakho. Ugogo ngingambonga empilweni yami wakacebe khulu okuyena wangicosha amaphoyisa ambuza ukuthi uyokwazi ukukhulisa lengane wakacebe khulu kaDenge la kwaGencwa khona uma wathi ugogo wakacebe khulu uyongikhulisa wangithatha wasayina emaphoyiseni ngoba abantu bangasekhaya babetshethi ngizoshona nginamasonto amabili ngizelwe bhuti uvuma but God protect me uNkulunkulu angivikela ngifuna ukusho kubantu abasha ngithi uma mina ngaphila namhlanje ngiyawina gospel icon and I will make it ngiyakuma crown gospel award because lento ingaphakathi kimi ivalelwe noma ngangenzeka manje kodwa kuyokwenzeka ngifuna ukutshela umuntu omusha kwinyanga yabantu abasha ukuthi you can make it ungaphumelela Zethembe lento ibona abantu abayiboni mhlambe ukhona into oyibona kodwa abanye abantu abatshela abayiboni wena onephupho you can make it. Oh, Holy Spirit. This is why even if I'm told I'll lose my job for doing this or die, I don't care because kunabantu who are going through more than what I can be threatened about. Let us pray for this young man, KZN. Let us pray for this young man. I will take this case to Apostle Mahlangu. Nabefundisi bakaNkulunkulu. Ake sihlangane bantu bakithi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngokweqiniso. Niyeke ukudlala ngegospel music. Abantu are going through so much suffering. Uzophila